Asithi ubunyanga. Yini ubunyanga? Into edule kakhulu. Ubunyanga athi iswazi iswazi ubunyanga. Awubuke lendalo le Inhlabathi. uphinde ubukisise ngokuthula. Ingakho abantu bakhona ukuthi mamuve lobonile hayi ayisikhulu sakhona sibonakala kuba into nje isikhulu sibona Olenda ubhekene nesikhulu kuthiwa iswazi so ubunyanga lo akusuke umuntu oyithwele futhi ubunyanga into nje athi ihlukile ngoba nje kufanele ube nesizathu zibe nemini nemelane kithi bukisisa lendalo na imini kwenza kwakho kufuna ube nemini bese kuba nokuhlake ukudla kuqhaphela lapho yoshele ungcono ube udokotela into eyifebe sesanuka konke lokhu udokotela onesi konke izinja zonke ngiyawona lenda sayimhlaba ngoba zifebe kakhulu nako nekwenziwa lapha ey'bhedlela kubi ukubodokade kwaqala ngoba nakubona phela ngoba uyizulu kumalanga ashaba babukhulu kodisi lokusalayo impilo edulayo ihamba nehlamini iswazi buka lendalo yaba igenge into zandawonye lezo kakusafana nayo nje ezihlanzekile ngiyabuzona uyibona uzobhekene nayo le nto ufuna likho ifika kanti futhi into yakhona umuntu uyi-clean umahamba lapha khona uyisikole nokwenzayo ubunyanga iyadula akusinto eyixavathi nje into eyihambe inukisa nje wena